Khona emakhaya ngiyanimukela kuma channel kaMthanazi uDlamini. Naku okuncane ngifuna ukusho. Indlela ophumele ngayo noma ukuthi uphumela kanjani nguwe kuphela owaziyo. Akekho umuntu owaziyo. Nguwe noNkulunkulu noyithu kuphela. Ukuthi wena unamabhasi, unemali, urich, uthazela abantu bayaphila, wena uyabona yonke into efihliwe. Nguwe owaziyo ukuthi imfihlo yakho ikuphi. Mina ngumfundisi ebandleni lami. Abazalwane bami ngibatshela igama nesibongo ngiyabaphumelelisa. Kodwa owazi kahle ukuthi yini eyenza ukuthi mina abazalwane ngibatshele yonke imfihlo futhi kuzozana baphumelele mina ngibasiza kanjani. Basiza ngeqiniso noma kukhona into engayenza. Kwazi mina hayi omnye umuntu. Ukuthi abakhona emakhaya asinawo umona nami kukhona mhlawumbe engikwenzako oyisecret yami. So ngicela ukuthi manje ungayikopi into yomunye umuntu ngoba awumazi umuntu uphumelele kanjani lento ayenzako uyenze futhi kanjani. So emhlabeni sineziphiwo ezingafani. Emhlabeni siphumela indlela ezingafanani. Mina ngumthandazi ngithi kini ngihamba noNkulunkulu. Ngihamba noJesu. Mina angithintwa. Mina ngilanda umuthi. Mina ngikwenza ukuthi nokuthi. Umuntu owazi lokho yimina. Hayi nini ningabalandeli nenihlwele. So nawe mbuke lokho khona ekhaya. Ukuthi uphumele kanjani nguwe owaziyo thina asazi. Sisendela wena ngemuva. Mhlawumbe siyagcwala ebandleni lakho nguwe owazi ukuthi wenze kanjani. Uyakubona moslo. So masingagxekani. Uma ngabe ukhasa ukuthi abantu bathini ngawe ngeke ufike ndawo. Ukuze ibloho lekwela imoto noma lekwela mhlawumbe istimela ukuze licine kahle kufanele libe neconcrete, libe nema-reinforce, libe nema-drug lokho nalokho ukuze licine. Ukuze nami ngicine khona abantu efuna bathi ayisuka ayikho into oyenzako wena udlala ngathi awazi lutho. Wena ufuna ngabe ukuphi ukuze ngicine kahle ufuna nami bekhona into enziwa ngabantu esho ngabantu empilweni yami. Kunabantu emele bangihloniphe mina hayi ngoba bangisaba ngamagama bawashilo kimi amabi noma abazame ukwenza kimi ukuthi badiswe impilo yami yangadistroyeke ngaphumela kunjalo namhlanje abantu labo bangisaba. Wonke umuntu okhona emhlabeni kwazina ukuthi uphumelele kanjani wendlule kuphi nakuphi nokuthi besingekho obule bakhona emakhaya. Ilo ngifuna ukuqwayisa kubantu ukuthi umuntu nomuntu unesipho sakhe. Umuntu nomuntu nendlela aphumele ngayo isada yinhle isada yimbi yaziwa nguloyo muntu hayi omnye umuntu. Ngisho umfundisi mina okuphekela abantu bawe manje nguyawaziyo ukuthi umuntu uyiswe yini lo. Uyiswe uNkulunkulu noma uyiswe yini nguye waziyo. Nami uze mangihlanza into la nginikeza abantu or njengami nje mina ngene emanzini ngimi owaziyo ukuthi emanzini kwenzakala ini lapha. Either ngendlela engikhule ngayo ngendlela engihlupheke ngayo lamandla ami adibane nesibindi ukuthi kuze ngikwazi ukuphisa abantu noma mina ikhonto engayenza lapha emanzini kuze abantu baphumelele. Kwazi mina ngiyayibona mosindaba. Comment, subscribe ningakhohlwa. Uma ngifuna ngisePitritifu ngihlala ngekuzala ngosekhaya lapha eSwatini. Inkosi nibuyise kwela bakhona emakhaya. Ngumthanazi usemncane uDlamini. Impilo ngiyayibona impela mbamba iyaphambili. Lesiphiwe nginaso siyangiphumelelisa. Ungasho kushoko kodwa mina ngisho kuwe kuyi1. I love you. God bless you. Ngicela uphumelele. uNkulunkulu namandla, umoya engcwele, Jehova namandla, ngikhuye sabeka. Ngiyacela egameni Jesu Kristu waseNazaretha nakwabaphansi esibalala ukuthi baphumele bonke abantu abakhona emhlabeni. Manje siphumele ngekufana but ngicela impumelelo yephambili egameni lakho Jehova namandla uzobabusisa kulabo abakhona emakhaya. Mina munye abagulako bafuna impilo bafuna umsebenzi uze ube mina uze phakade. Haleluya. Ngikho khona ekhaya. Ngiyabonga.